Wethosilami awuvuleli indlela zami. Wethosilami awuvuleli indlela zami. Yes. Ageza ngebhavu lami lokuqala. Yes. Ngabona izinto nje ukuthi sengaqala ukuvuleka. Yes. Kwaphuma nemali ebengazi nokuthi ikhona. Amapholisa ayibo into zami eziningi nje nasesikoleni. Yes. Kwa-Mhlaba engihlolelile ukuthi yonke into engiyenzayo ngize ngiqede ngoba kwamvalile. Ngabona nje manje kusafana esikoleni sengiyafika nje ngifunde ngibombaza ngisho ukufunda. Yes, you can feel that you are at school. Yes. Abantu nje bengahlali ngisho ukuhlala. Lezi izinto ezenziwa manje sengiyahlala nabantu. Amamuzi awasekho. Nje ayengihedi. Yes. Okay, namhlanje uzokwenzana namhlanje? Ngizokwenza ibhavu su. Ibhavu lesibili. Yes. Futhi amabhavu lawo impela ayithandile ahamba nawo. So, hloliwe okwakushiya. Like Kwa-Mhlaba sithanda ukukhuluma thina. Ngoba inyanga zizincoma zona. Thina sesithanda ukukhuluma abantu abenzeliwe. Siyabonga ukuthi uthande nawe uba ingxenye ye-testimony. Angithi awuphoqwanga ukuthi wenze. Akekho umfuqi. Awuceli wena nje uthandile ukuthi cha ufuna ukwenza i-testimony. Into enhle iyancoma. Yes, siyabonga kakhulu Ntombi. Uthe ubani igama lesibongo? Bandisiwe Msana.